uDaniel uyakuthanda ukuzivocavoca. Nsuku zonke uyabhukuda. uSara uthanda umculo. Njalo ngezimpelasonto udlala umculo futhi adanse. uDaniso akakuthanda ukubhukuda. Kodwa uthanda ukuyodoba. uPenny nomfowabo badlala ndawonye njalo. Baya njalo kokhempa. uJessica nomama wakhe bathanda ukusebenza ekhishini. Bathanda ukupheka. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.